into yomuntu mayikwazi ukuhlala nje ngo12 o'clock phakathi ethempelini sekuphelile la ngiphethe protection ne-success i-success ne-protection yashisa noma yabanda antukuntuku ayahamba noma mile as long as ugeza ngayo uyixoxisa uyitshena ukuthi wena ufunani kuMgabe noMandela ufunani. Every person is welcome to buy this soap because this soap will give you a different in your life. Africa worldwide umhlaba wonke jikelele umuntu akabingelele kakhulu ngani zakwethu sibhizi la siyabala ngapha siyapheka ngapha ngoba nibona nje ama-order enuke lawa wonke namanye asaphekwa njengoba sikhuluma siqaleke uhlelo olusha ngifuna ukungena nje ngalo njengamanje la ama-order kaMgabe noMandela so usongwa kanje uMgabe noMandela insipho embili le u2 right sibuyisele ke umneni wayo njengoba nibona ukuthi kufakwa amaphepha kwabanye oplastic kubhaliwe la ukuthi le mpahla iyakubani uyabona kwabanye kubhalwe kubona ngqo uplastic ukuthi iyakubani right. Ngifuna ukuthi ke South Africa siqale uhlelo olusha njengamanje njengoba ngishilo ngathi kubona wonke umuntu ono 300 rand nomuntu ono 400 rand ngakwazi ukuthola uMgabe noMandela. Into yokuqala ngiyivalile ngivala imali yokuKorea for isikhashana nje sincane angiyifuni imali yokuKorea ngifuna wena oqala ukuthenga ungineze only 400 rand wena ohlezi uthenga njalo noma useke wathenga ngifuna only 300 rand qinisekisa ukuthi lo 300 rand uyawutransfer kwi-account oyinikezwe yimina uma kukuthi ubona ngathi awungizwa kahle ukuthi mina ngempela lesikhuluma nawe ucingweni enza i-video call before ukhokhe into yethu siyenze ibe transparent ibe yinhle naloku uhlelo esiliqalile uma ukhokhe namhlanje kuyiphutha futhi kuyichilo futhi kuyicala kumina ukuthi impahla yakho ishayelo 2 days kumina mawukhokhe namhlanje kusasa lokho kusaya into yakho fanele ihambe iyoposwa ngophepho njengoba nibona ke laba siyabahambisela siqedela abantu akade bengakatholi lutho solokhu babe odile ngibe nenhlanhla enkulu ke njengoba ade ngihambile ngiye ethempelini ngiyocela nanku umsebenzi kwathiwa usuzophuma usuku nosuku into yomuntu mayikwazi ukuhlala nje ngo12 o'clock phakathi ethempelini sekuphelile which means mawu-order namhlanje ebusuku noma manje mhlawumbe entambama lindela ukufanele kube nalo ya 12 wasebusuku kuseni siyahamba siyokufakela ngo8 into yakho mawu-order ngo9 ekuseni fanele wena ulinde kuze kushaye at least u1 after 1 siyakuthumelela into yakho kungenzeka i-SMS ingene ngosuku o-ode ngalo kungenzeka i-SMS ingene ngakusasa emva kosuku o-ode ngalo ayisekho impahla yomuntu ezohlala more than 2 days ezandleni zika MC Pholobasi order ke njengamanje ku079 0453 lensiphi yabasiza abantu lensiphi yabakhuphula abantu lensiphi yabajabulisa abantu lensiphi yabavikela abantu la ngiphethe protection ne-success i-success ne-protection uyavikeleka uphakame futhi udlodlobale uphumelele ngifuna laba bantu abathi thina sinamatekisi kodwa igenge ayikheshapi kahle uma usebenzisa uMgabe noMandela ukubika lokhu ngenkathi ugeza ngawo impilo yakhe ayisophinda ifane bazokuhlonipha isho kulomsebenzi owenzayo ngamatekisi akho isho lapha ya erank ko chairman kobani uzohlonipheka uzothatheka otherwise njenge owner wena ozazi ukuthi awuyona i-owner u-driver u-owner wakhe akaholeli kahle nawe msebenzisela uMgabe nizophathana kahle ngendlela eyisimanga ngikhuluma ngosisi labo basebenza ema-restaurant if you expect tip ukubalekile ukuthi usebenzise uMgabe noMandela all domestic workers abasebenzi abangabasizi o auntie nomalume abawuthole phela uMgabe noMandela it's very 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 important ukugeza ngalensipho lensipho iqaqa amafindo lensipho isusa ichitho lensipho isusa amabhada amashwa amazwaca lensipho ivula kuvaliwe lensipho iqobhoza nalapho khona ekuthiwa impela kuqinile kukhonkolo lensipho yakwazi ukukunikeza iposition lensipho ngenqamba manga uma ungumuntu wesifazana azokuthanda too much amadoda uma umuntu wesilisa bazokuthanda kakhulu omanakazi omama akukho okudlula ukuthi ungishayele ucingo ku079 0453 446 abantu abageza ngalensipho emndenini noma kuthiwa kuyagadlwa umthakathi iningi labo bavikelwa ilengilosi yesibani senkazimulo
esebenza ngezidalwa zezwe zaseAfrika ezinemoya ehlambulukile. Bavikelwa ileli dlozi lasekhako nalume bakho esithi mase silihlanganisile ngokwemoya silixhumanisa ngesystem nendlela esisebenza ngayo kwinjula yama river god eTempelini. Izinto zakho zonke bese ziyaswabuluka idlondlobala. Ngikhuluma ngomuntu mina othi ngiyaqala ukungena kuleli business ngisavule nje isipazanyana noma ngine tuck shop yami osho kanjalo mhlawumbe ushisa nyama mhlawumbe car wash ufuna into yokudonsa. Yebo kade wawushisa kade wawugcaba kade wawukhwifa usukhathele ufuna into ozothi mawungena nayo eshaweni noma ungena nayo kubhavu noma ungena nayo endishini noma ugeze emfuleni emanzini ahambayo ikwazi ukukusebenzela. Lensipha ikhethika ayashisa noma ayabanda antukuntuku ayahamba noma amile as long as ugeza ngayo uyixoxisa uyitshena ukuthi wena ufunani kuMgabe noMandela ufunani kulensipho yemanga ufunani kulesi sikhondla khondla sensipho kazwelonke ngowesifazane ngowesilisa lensipho ikufanele uyasebenza awusebenzi lensipho ikufanele. Each and every person is welcome to buy this soap because this soap will give you a different in your life. You will see a bigger picture. Impilo yakho indlela ekade ivaleleke ngayo ekopini wena wazi ukuthi kukufanele nawe ukuthi ezakhe izingane ziyofunda kulesa sikole sabantu ekuthiwa bawo umntakabani ngoba kunezinto ezikubambile nje ezincane bekufanele ukuthi wena uhlambuluke. Uma usuhlambulukile bese izinto zakho ziyakwazi ukwenzeka. Ngifuna ukukhuluma ngenkinga ke namhlanje. Into elula nje. Nina nazi ukuthi umuntu ufanele azathakathwe kuze kuthiwe unesichitho noma unesidina. Uyazi ukubuka indle, ukubuka nje indle yomunye umuntu noma ukunukelwa indle yomunye umuntu kuyisichitho lokho. Kodwa uyinyangeni, awuyi kumthandazi, awuyindawo la uyothola khona into zokuthi ube clean, uyiclean. Ngizothi from today kunabantu abathanda ukuhamba ama meeting, political meeting, business meeting, community meeting, church meetings. Nithi hayi ngiya kwinkonfa ngiya kwini la inabantu khona abaningi abanezinto eziningi abaphila ngazo ezahlukahlukene. Abanye bayagqirha, abanye bayagqaba, abanye bayagcaba, abanye bagcoba itaputapu. Mabejuluka lemoya iyanqwabelana lana ikhona. Wena ikhaqu nani? Isho kuthiwa ngabe uNkulunkulu wakho oqangqa ikhanda. uNkulunkulu akasona isiphukuphuku ukuthi engayeka ukudala isihlahla asiyeke ngoba wena uzosixwaya kusasa uthi asisebenzi umuntu osebenza uNkulunkulu kuphela. uNkulunkulu izandla zakhe izinto ezisemhlabeni ekufanele zisize. Nesakhiwo ke salensipho bese iphila ngaphansi kwemoya. Kuyingxenye kaJehova ukulula isandla kuwe ukuthi kuyoba nomphefumulo nje kuthiwa MC Pholobasi oyokuxoxela ngoMgabe noMandela insipho yemanga eyokwazi ukushintsha impilo yakho. Ngithi ke mina imbila yaswela umsila ngokuyalezela. Ngenzela laba bathi asu afford 1000 walensipho. Ngenzela laba bathi thina kubukhulu ukuthi singahlanganisa imali enkulu sithenga insipho. Thina sithathe entweni asisebenzi sifuna umsebenzi. Sinale madlana encane siyitholayo mhlawumbe inkamkamu mhlawumbe imali yokuphiwa kanjalo kanjalo. U300 ke kuhlule dadewethu uma ungazinika from today ukuthi lensipho uzogeza ngayo. Lo 300 uzowuthola. Phuthuma ke no 300 rand wakho, phuthuma no 400 rand wakho, especially engisakhela abantu abawu 170 kuphela. Only 170 abantu engizobanikeza lensipho. Amakhombe engiwahlelile 079 0453 446 njengoba nibona ningizima Africa ngihambisela abantu la and akasekho umuntu ozolinda more than 2 days. You will be patient for 1 day. Ngosuku lesibili SMS fanele ingene iphuma kaphepha. Inombolo ilula ke 0790453446 0790453446. Ngifuna usondele la insizwa yami. Ngifuna ukuthi mawusondela ngitshengise umuntu okugcina. Mhlambe ngingathatha noma umuphu plastic. Njoba nizwa nje la. Niyezwa la. Insipho zabantu lezi. Asifokisi ngoplastic. Uyabona? Asifokisile. Ngalokho ngikhiphile inkinga kufuneka ngenza imistake. Uyabona? Fanele ngibuyisele la sekubhalwe khona ngingayenzi imistake. Izinsipho zabantu lezi. Abanye ke bathenga ke nga2, abanye bathenga nga4, abanye bathenga nga10, abanye bathenga ngabani because it's special. Lesi special sisifaka ku plastic nje. Uyabona? uMC Pholobasi lo plastic uyawuthenga. Kodwa ngithi from today kulabe ngizobenzela aba 170 kuphela. No yedwa engifuna ukuthi akhiphe imali yokuposela.
imali yokuposelwa ngicela ungibonge ngayo emva kokuba lensipho isikwenzela umehluko. Labafowethu abanenkinga ukuthi bayizigwadu bazishimani bahlula ukushela bayasaba noma mabeshela baqonywa bafowethu thathani lensipho izokukhulumela. Awudingi lokhu uyipixa ngezitixitixi ezahlukahlukene bese ngithi kubona bonke labantu abagembulayo. Yebo ikhona into ezinkulu kodwa lensipho itest phela. Susa bonke laba bamaluza yabo lamadlozi lawa ahlale balisa wasuse ngalensipho kusala abantu abanenhlanhla nabakhanyayo bekwenzela isimanga mawuthinta umshini izinto ikwazi ukusenzakalela. 079 0453 446 mhlambe nawe ufane naloya oode kuloya plastic. Uyabona loya plastic ufane naloya mhlambe uphinde futhi ufane naloya mhlambe uphinde ufane naloya kodwa engikusho kubantu ukuthi u0 awube no79 bese uphinda ngo0 uthi 453 bese uthi 446 thintane noMapholoba. Ngikhuluma nawe ngesineke nangenhlonipho ngikulungele ukukuposela lensipho ifike ikwenzela umehluko. Ngizokwenza sure South Africa ukuthi abadla amandlami uma lensipho sibasebenzelile bengabuyisisha iVN ngizobacelisa ukuthi abavele ngombala bese bonke abahlali bethumela ama-VN bebonga nababhala kahle kuma comment ngizobacelela ukuthi mabadlondlobale njalo ngoba lensipho insipho esebenzayo insipho eyenza umehluko insipho enamandla uyakholwa usindisiwe uthanda amadlozi awukholwa lensipho ikulungele ngoba insipho ehlambulukile isebenzise uhlamba umzimba wakhe ibhizinisi lakho lihambe kahle emsebenzini uthandeke ingane oyifundisayo thisha esikoleni zikuhloniphe njalo wena nje unenkinga ishe emphakathini unamagama eziswana abhekiswe kuwena uhlukunyezwa nabantu why it's because awuyinakekela impilo yakho ishipho abantu zihlala kuwena ugesi awususi zibanga isichithe empilweni yakho Mapholoba akayona inyanga akayena udokotela akayena umthandaza akasona isangoma